Hello everyone, welcome back to Sunday Live Channel. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, ngifuna ukukhuluma ngendaba yezikhukhula njengoba kunezimvula kangaka nje ezigcwele umhlaba wonke. Abantu abaningi ke guys ba report ukuthi bayamuka ngoba bezama ukuwela bawelele ngaphesheya. So it is advisable ukuthi uma ngabe ubona ukuthi umfula ugcwele noma la uzohamba khona akuhambeki ukuthi uhlale la usuku khona uzama ukuthola usizo that other side kunokuthi unikele ngempilo yakho ungene emanzini umuke namanzi. Amanzi ke guys ezikhukhula, especially amanzi ezikhukhula mangabe nje umfula ungenisa anamandla kakhulu noma ngabe kuthiwa uyakwazi ukuhlamba wakufundela but it difficult ukuthi ungahlamba ezikhukhuleni because amanzi akhona asuke namandla kakhulu. Noma ngabe kuthi uhamba ngemoto kungcono ukuthi uhlale ngaphesheya. Like I think ngatholakala enye solution yokuthi ungafika kanjani on the other side. I know especially for omama basuke benokuthi izingane zami zingaphesheya zizodlani, but kungcono ukuthi uhlale ngaphesheya ingane bazoyinakekela omakhelwane bakhona kunokuthi zihanjele wena ungaphindi ukwazi ukuthi uyinakekele. So nje guys, I've saw a lot of ama video and it's so painful ukubona umuntu emuka yabona guys, angifuni kamamanga amanzi ezikhukhula anamandla kakhulu. So nje ungayenzi lo mistake mangabe ukuthi umfula ugcwele noma la uhamba khona kugcwele yima ngaphesheya until umfula wehle ubohle. Ningamuki bakithi, ningamuki, ikhukhula ziningi kakhulu. Ngiyanithanda kakhulu, bye bye.